Ngikwamukele ngibingelele mbukeli ku-CNews. Well bafethu, niyibukile idrama yayizolo ke bilapha emzini, uShaka, uDudu, uNkosi, kuningi nje bafethu kwenzakalayo laphana kupanyaza. But before singene video nalethwa namhlanje mbukeli, bengicela laphana ke ulike, usubscribe, uphinde uklike i-notification bell kuyo ke i-channel yethu ke i-CNews. Well, siyibonele idrama bafethu izolo nje from emzini, iqala nje from the very episode. Kuyakhombisa ukuthi le show le izoba mnandi, izoba nedrama, nakho konke sikufunayo as abalandeli ke bama-telenovela khona la eMzansi. But la ekhaya sokuqinisekisa ukuthi sihlezi siku-update ngezinto esizokwenzeka khona lapha ke emzini. Well, sasa bafethu uDuduzile useyinhlelweni ke zokuthi ke azise lapha ke uShaka ukuthi kahle kahle uyise wangampela kusele lapha ke uZakhele, ubaba wakhe uPanyaza, lona ke olapha ke ejele, owathatha ke icala lakho ngenkathi ke ubulala umuntu ayefuna ukungibulala yonke le minyaka. But ke konke lokho kuyadelay njengoba lapha ke uDudu ethola ukuthi uZakhele uzo-announce lapha ke uShaka as emzini's new equity partner, kusho khona ukuthi ke uShaka uzoba i-shareholder kwi-business lakhe lapha ke uZakhele. But maqhubeka ke usuku ke uBandile ke azame ukukhuluma noShaka ukuthi ke besindisa lapha ke all white party ke okuyindumezulu ke yeparty ke la ubaba wakhe noma ke ngithi uZakhele ayihlelele ukumenzela lapha ke uShaka ukubunguza usuku lakhe ke lokuzalwa. Bese ke lapha ke uDuduzile ke uzothatha lapha uShaka emhambise ke ejele lapha ke uShaka azofika ethole khona ke ngempela iqiniso ngaye ukuthi kahle kahle ubani ubaba wakho kwangempela. So uDuduzile uzokwenza nomDuduzile uzoqinisekisa ke ukuthi uyamazisa lapha ke uShaka ukuthi ubaba wakho kahle kahle uPanyaza, hayi lapha ke uZakhele. But ke angikhonanga ke ukumtshela lapha ke uZakhele ukuthi awusiyindodana yakhe cause ke wawuzogcina ke usufila as an outcast emndenini. Kanti sikubonile lokho ukuthi ngenkathi ke ezama ukubaleka uDuduzile eqaleni ke kwehlela, ezama ukubalekana lapha ke uPanyaza, wayizoshiya zonke lezi ngane ezinye lapha ke uDuduzile ke ehambe naye lapha ke uShaka kuphela. But ke masiqhubeka sithole futhi ukuthi ke ngolesine uShaka ke uzogcina ke seblame lapha ke uPanyaza noDuduzile ukuthi ke bemnyeke asafarishe sonke lesikhathi safarishele ke into ke bona ababefuna ukuyenza ukutshontsha lapha ke imali ke kaMalontanazi ukuthi ke beqale lapha ke impilo enhle. Bese uthi ngolesihlanu ke mbukeli kuzokwenzeka into engalindekelile ukuthi ke uBandile uzokwenza i-DNA test ke esebenzisa lapha ke isixhobo sikaShaka nesikaZakhele. Bese ke kuvela lapha ke iqiniso ukuthi ke uShaka akusiyo lapha ke indodana ke kaZakhele. Kanti lapha ke ukusaba kwakhe lapha ke uShaka, ukusaba ukuthi iqiniso uzovela ukuthi hayibo mina ngisiyindodana kahle kaShaka kaZakhele ke uzothuma lapha ke umgijimi ukuthi abulale uPanyaza ngaphambi ukuthi uPanyaza ke aphume ke lapha ke ejele. But ke ngokungazi kwakhe iqiniso seliphumile already ukuthi hayibo wena kahle awusingana la ekhaya. And kuBandile ke sembonile izolo ukuthi uthanda ukuba nosikhwele nyana ukuthi hayibo why ubaba ke ekhetha uShaka noma ethanda ke uShaka kangaka. But ke okuningi nokuningi imbukeli ngizoqinisekisa ukuthi ngiya-update nange-weekend ukuthi kahle lolu hlelo kuzokwenzakalani kangaka cause ke introduction yakhona yaveza ukuthi kahle la kuzobangwa ke ingcebo nomhlaba cause lapha sibonile ukuthi ke kwakhe phezulu komhlaba walapha ke athi ngingachazi kakhulu ngaze ngirune ama-spoiler kakhulu. But ke ilokho kuzokwenzeka bafethu, ningakhohlwa ukusubscribe and phinde click i-notification bell kuyo ke channel yethu i-CNews.